Inyanga yodumo uKing Bhaka useyiphendulile laphana enkulumweni kaKhehlelezi la khona abethi ulala khona nabantu besilisa. uKing Bhaka-ke useveze iy'ndaba ey'nkulu ey'thinta uKhehlelezi okubala khona amacala akhe asewenzile. uKing Bhaka uveze iy'ndaba zokuthi uKhehlelezi ulala namakhastoma akhe okungabantu abasuke bezofuna usizo, engagcini futhi lapho ephinde elale nabazalwane laba abakhonza ebandleni lakhe eZayoni. uKing Bhaka-ke useveze iy'ndaba zokuthi uKhehlelezi uhlukumeza umkakhe ngendlela nje enkulu, kanti-ke ube seveze ney'ndaba zokuthi yena uyayifuna i-fight noKhehlelezi, kodwa-ke bazolwa. Efayithini yabo uthi kuzofa ofayo, uthi yena akayidlali ibhoksi. Kanti-ke enkulumeni yakhe ube seveza ukuthi uKhehlelezi mayefuna i-boxing akahambe eyodlala no-Big Zulu okanye o-Crespa Nyovest. Uthi yena eyakhe i-fight izobe iyi-serious, kanti-ke futhi le fight uthi uyifuna ngoLwesihlanu lokuqala nje enyangeni. Ngifuna ukukushayela ukuthi ngifuna lobo bulungiswa obungenzakalanga kubantu ekunamacala khona ngishawa ukudlwengula phakathi Khehlelezi. Khuluma nawe Khehlelezi. Ngikhuluma noKhehlelezi manje. Khona ngisha amacala okudlwengula aphele engayanga enkantolo. Icala once baba laba kwi-docket laba ne-case number liphele court lelo cala. Awakho aphele kanjani? Iyiphi court eyakuthola ukuthi awunalo icala Khehlelezi? Yiphi? Kula macala amangaka ukhakha akulandelayo ahlukahlukene. Iliphi? So mina ngithi i-fight engifunayo angifuni ibe nomuntu ozokhuza nozongilawula. Angilawulwa mina mase ngivuka ipower yami. Ngilawulo imino lawulayo. And ngifuna ukubamba ngalezi zami izandla. Ngikuhlale la mase ngitwista leli khanda lakhe eligcwele amasimba, ngilitwiste leli khanda eligcwele amasimba. Ngikushiye libhekele engekho ozolamula ukuthi abantu bakhona noma abantu abekho ngisele indaba ngoba ngiyaphuthuma manje amasimba akho. Ngiyaphuthuma manje. Ngifuna ukwenza ubulungiswa. Nango omunye ubaba wahamba ngonyawo ngoba efuna ubulungiswa, wasuka eMpumalanga waze wayongena enkandla ngoba efuna ubulungiswa. Khona abanye abantu abenza noma yini befuna ubulungiswa. Uma kuukuthi mina kumele ngibambe wena ukuze kube nobulungiswa kubantu, ukuze sinqobele abantu izimpi zabo, ngoba deep down baba awuyona inyanga, awuyena umfundisi wamasimba othwebule ngisho amadlozi kubo. Udade wenu wamthatha wazombeka kuwe umenza umkhovu wakho, kanti uyazi wena uthwebule idlozi ukuthi bangaphumeleli bonke abantu bakini. Bonke abantu bakini. Uhambe ulale namantombazane esigodlweni. Ngifuna ukulwela lobo bulungiswa ke lobo. Funa umuntu ozokhuzwa. Ngeke ngithi ngithukuthele, ngithi ngidila nawe sengubambile mase kuqhamuka impatha izothi mdedele manje engathi kuyadlalwa. La baba, it's not a boxing match, it's a do or die. It's a do or die. La mawufuna i-boxing match hamba okhuluma no Big Zulu, hamba okhuluma no Crespa Nyovest. Ibona abantu abadlala ama-boxing match labo. Ngidlala boxing match mina. Mina inyoni ngiyayigweba ngokwepower, mina inyoni ngiyayinyisa ngokwamandla. Mina inyoni ngiyayibamba ngiyipitshize baba. Nazi ezami izandla. Nasi. Ngiyayibamba. Ngiyipitshize, ngikinye, ngisho ngazama ukulawula, mase ngidilana ukulamula eqhamuka eceleni kwayena. Ngeke azaphephe. Ingakho bengithi ngibafuna abantu ngoba noma yini mangenza into, funa ngiqale ngivikele abantu kuqala before. Kumina umuntu ubalulekile. Kodwa umuntu othi ufuna ukuba khona kwisini akeze. Nginika i-date ke ndoda. Ngoba mina ngokwami ngikufuna ngoFriday. Lo njengoba iphela izophela lenyanga. Friday wokuqala kuNovember. Ngifuna ngoFriday mina. Ngibhekanga i-date. Ngizobuya kodwa ku-live sengibuya ne-date. Angifune umuntu ozolamula. Abathi bazobuka babangeze eceleni. Ngifuna ukuthi ngizohlala la. Angikunikeze ithiphu baba. Ngizohlala la. Vele untekenteke. Uhlala la. Ngikubambe ikhanda ngimfwinye ngilithi. Hayi ngoba kade ngifuna ukulwa nawe. Kodwa mina ngifuna ukukushaya ngama-facts wokuthi awudlali ngomuntu, umuntu uvikelwa kanje, imali yomuntu eyedlozi lakhe. Lento eyikhulumayo ay exist ka spiritual world. Uma uthi ya exist ake uyichaze silalele.
maybe ngizothi I exist masuyichaza kanti mhlawumbe izoyenza isense imini ongaqeqeshwanga ngaliyona ake uyichaze silalele. Uma ngizothi mangithi I exist bese uyabaleka wena uthi ufuna amanqindi vele wena umfana omncane. You are still young, my boy. You are still young, my boy. Believe me, you are still young, my boy. Zwanga ngami angibize King Bhaka for nothing mina. Hambile ngibonile ngizenzile. Ngenhlanhla ngoba ngivala nga uKing. Kunezinto ngezigaba engidlule kuzona. Ngaqale ekwaluseni. Before ngiye kwaluseni, ngaqale ngahamba ngonyawo ngesikoleni zingekho icathulo. Kubanda kunongqoqwane. Ngihambe ngonyawo, uqina ke lokho mfana. Uqina ke lokho. Siyayibongela inzalo yamanje. Ethi nje iqala ikole isinezicathulo isino transport abayise ezikoleni. Mangibuya lapho baba ngalusa emakhaya. Mangibuya lapho ngakha amanzi isipapa kusihlala la. Hey baba, I rose from humble beginning, believe me. Angikho ntekenteke. Mangisuka lapho sihambe siye ehlathini yotheza inkuni kubekelela inyanda. Beka inyanda baba uzuyibophe icije ngaliphakamithi. Abazali balindile. Tshelwa yimina. Ngeke baba kuzoqhamuka umfana ka1990 azongitshela amasimba. Khohlwa. Ngeke umfana ka1990 aqola abantu ezifu uqola umuntu semthethweni. Kusasa uyisayoni, kusasa uyisangoma, kusasa uyinyanga, kusasa usonkontreka, kusasa uyichamu ulala nabafazi. Baba, kubafazi olala nabo. Khona ngishabanye. Engathi mabevela la ababomama abadala abanye abasekhundleni eziserious olale nabo wena. Lale nabo wena. If it push me ukuthi ngiveze yonto ngoba nginobufakazi uqovana nabo. Unomfazi kodwa endlini ehlukumezekile umfazi wakhe kuthi uMaZulu baba. Uyabona nje bandla even uMaZulu umhlukumeze wena waze wamiscarry ingane yakhe ehlukunyezwa uwe. Kunabantu abezisontweni bethi bazosonta uyasuka wena ulale nabo beze sigodlweni bezohlola ufika ulale nabo uyabona ubahlukumezile abantu uthi uyako Cape Town kanti ubizwe intombi lapho nomfazi endlini mhlukumezile uma kwathi kusuka lapho walanda abanye plus nabo wafika wabahlukumeza abafazi abanye ulanda abantu bephila kahle emzini yakubo kanti ubalethele kuzobabukanisa la uzobahlukumeza uhlukumeza labo obalandile uhlukumeza lo mfazi okhona. Angikhulumi ke isono salengane Nkosi yami uNkulunkulu